Mlaleli, Amantungwa Media akwethulela nalu uchungechunge lomdlalo womoya osihloko sithi Unondaba. Kanti lo mdlalo ubhalwe waphinde waqoshwa uSahluko Khumalo. Iwu. Licwathile ke izulu namhlanje nokho. Imfula iyagobhoza. Kudala lina. Hey, hayi sasikugcine nini lokho emazweni akithi. Kwakusekhona obabamkhulu, okhokho. Kodwa ke namhlanje uMvelinqangi uye wasikhumbula kulezi insuku. Kufanele ke sikubonge lokho. Hiwu, yizeke kungelula ukuthi siyithathele thina phela imithetho. Bakhona basiphethe thina siyizingane siyakhula. Hiwu, inkinga ke yilolu hambo lami okumele ngiluthathe ke ngilibhekise le kwela kwaMbunda. Ayi cha uma avele wathi angigaye umcaba ngesikhathi sokuya emfuleni angishiye uthathelephi mina futhi yena sewende nami ngifuna ukuyobona izinsizwa nje emfuleni. Wena ndaba mfowethu. Akwento enentsha leya, he? Awubhekisise kahle uvula amehlo. Iphi? Khona okulapha ya. Awukahle ngigwace lapha. Ngizovukela kuyo uthula uthi do. Hey maqembu uthi nomhlolo yingwe leyo. Eceleni kwakho bheka bheka lapha. Shaya shaya. Shaya shaya. Ngilekelele, shiya abantu man. Ngizoqala, ngizokumela kude. Ey konje kuphi inxeba la? Sondela mfowethu. Sondela. Awungizwe. Awungizwe. Shaya inxeba. Ayi alishaya inxeba. Yimpela ke le. Hawu baphethe. Hawu baphethe awuthi ngigijime ngiyotshela isigujana ukuthi baphethe ingwe. Baphethe ingwe. Hawu hey abafana amaqhawe ke laba. Hey labafana amaqhawe lawa. Hey buka babulaleni. Hey uyabona mangathola isikhumba. Hey baphethe into enzima kanje laba. Hey labafana laba. Kunjani futhi asithathe isikhumba lesi. Abafana sobanika inyama. Hey insizwa lezi hayi hayi. Uyabona shiya abantu mfowethu. Namhlanje singamaqhawe impela. Yabona amaqhawe mfowethu namhlanje kufuna besichoma uphaphele legwalagwala. Ngathi ngiyayibona swafakile amambatha ethu sidlala lapha esigcawini. Onke amehla athe nje ukuthina. Yabona njengoba sihambe sawuzingela nje. Impela kunjalo mnewethu. Sabuya nento enkulu kangaka. Hayi, impela singamaqhawe. Usho liphini impela lelo. Ya. Lalela. Isikhumba sala siyokhanda amambatha, sifuna ukukhanda amambatha ke ngempela ahlabahlosile. Hawu khona intokazi engiyifonayo madoda. Yabona ngizoyithola impela ngalamambatha esizowakhanda. Ngifuna besibone kahle ukuthi yabona ke thina. Hawu singamaqhawe singamaqhawe. Noma kanjani. Awubambe la awubambe la awubambe la. Bambe nanti ithambo. Hayi basosivuma namhlanje. Cha shiya abantu mfowethu. Uyabona emva kosuku olude lwanamhlanje Ya. nomsebenzi esesiwenzile hayi. Impela sizingwenya singamaqhawe. Uqinise lapha impela mfowethu. Uyabona ke namhlanje sisebenzile impela senza omkhulu umsebenzi singamaqhawe. Wemfowethu ake ngutshele lapha. Awusenazo mfowethu. Nginohambo phela. Emva kwakusasa ngilibangisa le kwelasemvuzini ngizwile kuthiwa lapha yana emfuleni ugoba iqolo. Intombi ithe chithi saka. Kahle wena. Ngakho ke ngifuna ukubabela khona ke ngiyobona ukuthi ke ucilo ngeke uthuke usuyishayisa endokweni. Ehhe. Hey, hayi usiyongixoxela ke mfowethu ukuthi uhambe kanjani ke kusasa ngoba mina ngicabanga ukuthi ngizobe ngingapha. Khona lapha kusamele nami ngiye khona kumele ngithathe uhambo. Hey, mfowethu angathi izulu lelidumayo. Awuthi ke ngibheka, awuthi ke ngibheka. Hey mfowethu, Liduma impela. Yeka bengisalincoma nje ekseni. Ewu madoda. Angibaleke mfowethu ngeke. Hayi kulungile shiya abantu mfowethu. Cha uqaphele impela lihle kahle uma seliduma kanje. Sengihambile ema-comfort. Hey, hey liyana lapha phansi. Umanzi ngisho phansi. Awulunguze ubone, hey ngiyokubona mina. Ngiyokubona. Hey madoda, le ndaba okungezwani komkhulu hayi ngiphathi kahle sidalo. Futhi thina singene kulezi ndaba zabo. Kuzomele ke ngihlale phansi ngihlanganise noMaqhawe umfo kaNondaba kanye noshiya abantu ukuze ngizosibekela indawo enhle kulezi insizwa zangakithi ngoba ayi kunzima. Eh wena uZiga dadewethu. Eh kunohambo engizawuvuka ngiluthathe ukusa nje kwakusasa. Hawu, uzohamba khona kusasa mntakama. Ehhe Oh, wenze kahle washeshe washo khona ngizokwazi ukukulungisela umphako. impela ngabe ungincedile ngabe ungincedile dadewethu. Qaphele phela mntakama, uyazi nawe izwe selilibi. Nansi nemifula edla indwane. Ikhona nosuyibonile phela mntakama. Suka lapha. Hawu zisho njalo izinsizwe sezike zahamba zafinyelela khona zathi kuhle kuleli lizwe. Sengithi ake ngiyophosa amehlo nami. Mhlawumbe ucela uthuka usuyishayise endukwini nje. Hawu. Ehhe. Hamba ke mntakama usilandele umalokazana wakwethu. Sesikhathele phela nathi ukunigayela umcaba. Ehhe. Cha kulungile dadewethu. Make ngihambe ke ngiyolungisa nami. Ehhe. Cha kulungile mntakama. Yebo. Ibiyozilungiselela nawe nami ngizosala ngapha ngibe ngikulungiselela umphako. Kulungile ke. Ehhe. Hey, wesiqhingi mfowethu. Na phela lapha ngizwe izindaba ezithi ngithe mina ngilibangise ngapha kwelasemvunyane. Nina nosobantu lapha nasale nadikadika impela ingwe bafana baba. Hayi kanti lutho mntaka baba. Lezi insizwa ezimbili phela. Hey. UMaqhawe noshiya abantu. Hayi khona, hayi khona. Sibe sesiyidikadika-ke nathi-ke sebeyibeke lapha ngoba phela bebefuna isikhumba sayo. Khona impela lezi insizwa hayi khona, hayi khona. Singamaqhawe. Nathi phela usuchoma nje uphaphele gwalagwala uzothi singamaqhawe. Siyothini phela ibisithule kodwa yizona eziyidikadikile impela zayibamba kwathula impela ye umoya. Hey aningene madoda niwuthathaphi umuntu ongaka. Dikadika ingwe. Nyanga yiphi lena ihamba Hayi uyisizwe khona, madoda. hayi khona. Hayi bafana, hayi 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 hayi. hayi. Bafana nizensizwa. Nayiqeda impela ingwe bafana isebathe iyagadla lutho lutho. Nibabili nje kuphela. Hey madoda kubalulini leli nisebenzayo. Uyakubala insizwa ngisho. Awuqaphisise kahle lapha ya. Ha? Akukho okubonayo lapha ya ukuzithunzana. Hawu. Kahle siqingi mfowethu. Kukhona kusasithunzana kulapha ya. Ngathi khona ukusithela ngale. Asiphuthume, asiphuthume. Ake siyobheka, ake siyobheka, ake siyobheka. Sinanele khona. Ungonakali nje. Ngalesikhathi hayi, akwazi. Akwazi. Sinanele khona. Hey, Hayi. hey, hey lo mthakashana. Ubambe kubani? Ubambe. Ubambile. Ubambe Malutho Ufuna la, ubambe umkhonto. Nakho Ngalesikhathi Hawu, ufuna la. hawu, dadewethu kababa. Ubani wena? Hawu, Malutho. Waza. Malutho insizwa zakwethu. Ufuna lapha. Malutho ngizochaza. Ngalesikhathi. Ngixolelani ningangibulali. Ubani wena? Ngizochaza Malutho. Malutho insizwa zakwethu. Ngalesikhathi Ndabezitha wena wangasenhla. Maqhawe, maqhawe kwenze njani ngalesi sikhathi? Wangeniswa ukuphaphetheka lapha elawini lami. Lapha ngaphandle Ndabezitha kukhona uSiqhingi kanye noKhubalo. Kunomlisa abamphethe bathi bambhudukeze ehamba lapha emagcekeni akho Ndabezitha. Sibenze njani? Basondeze, basondeze. Ngimbone lo mlisa. Ndabezitha. Cabanga ukuthi kuyadlalwa la. Sondelani madoda. Ndabezitha wena wangasendla. Ya madoda. Yobe ukuphazamisa usaphumule. Uthathaphi leli qopheyane lo mlisa? Sithe asingalali noma singazithatheli thina umthetho ngezandla. Kepha masiphuthume size enkosini sizobika ukuba nakhu sesibhadame lomlisa esingamazi lapha emagcekeni akho. Luthi lifunani? Isikhathi sokuphumula lesi. Ndabezitha. Thatheni nimgcine egumbini lokugcina abagangile. Wena wangasele. Sizombona ngezikhathi zasekuseni. Sizokwenza njalo Ndabezitha. Wena wangasele. Kulungile. Maqhawe, maqhawe mfowethu. Ngimele. Hawu, Nozika dadewethu. Hawu. Usuhamba njalo. Bese ngilibele sengihamba. Ngithi angiphuthume ngilethele nanku umphako. Hawu ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga dadewethu. Ukwazi phela ukubuyisa amandla endleleni. Kukude kwelasemvuzini mntakama. Sengihamba impela. Uhambe kahle mntakama, uqaphele njalo. Nemifula igcwele ukhumbule. Impela dadewethu, impela. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngiyaqaphelisisa. Kanti nezitha ziningi. Impela dadewethu, Uqaphelisise impela. mntakama. Uhambe kahle ngiyobona ngawe usubuya. Ngiyabonga dadewethu, kwande nakuwe. Yabona ke manje, hayi ngilungela impela ke uhambo lwami manje. Impela cha hayi ngigqibe kahle futhi. Uyabona ngizothi ngifika nje izintombi zalapha kuleli lizwe lasemvuzeni ziyokhala ngami zonke. Ngenze kahle futhi ngahamba ngalenkathi kuyothi kuqambe lithi liphakama ngempela ngiyobe ngindlule komachanca ngiyobe ngindlule koncicini komadwaleni ngiyobe sengisondele khona impela. Cha imfuyo le hayi bayosala beyibona abafowethu. Hawu hawu zikhona insizwa bakithi angikwazi kulokhu ngilibalwa yiyo. Hawu wenze njani isiqhingi manje? Wawusiqhamba usuphuthuma nje. Hawu yobe ingane yakwethu. Usuyindlela ubeke washo noZigu ukuthi unohambo mfowethu. Cha yobe nakho phela thina sisaqaphe lo mkhapheyana esimbhadame lapha kusifa izolo. Cha hayi ngiyakhumbula siqhingi mfowethu, ngiyakhumbula impela lo mkhapheyana. Angikwazi ukuphelekezela. Usuka lapha nangelinye ilanga sisayowela. Kusho ukuthi seniyosala nibone nondaba ezethu ukuthi nenza njani. Cha mntaka baba ngithi indlela yanhle mfowethu. Hawu cha ngiyabonga mntaka baba. Ngiyabonga. Ngabe ngithatha yena uBhatomi lona. Manje hawu ngifuna ukuhamba ngeenyawo zami. Cha siyozwa ngawe usubuya usiphoseliso lapha ya usibhekele nathi. Indlela yanhle mfowethu. Uyobona nibuya. Hayi kulungile kulungile mfowethu kulungile. Kulungile ke ngane yakwethu. Nozika ntombi yakwethu, uqhuba njani? Sekunesikhathi eside sagcinana. Oh Ntomtheni ngane yakwethu, ngiyazama nje akukho okunye. Wena unjani kodwa kulezi insuku nje? Awu sekukade impela sagcinana ngane yakwethu. Kwazise itshibi lisami ngothi kulezi insuku. Lisho liphinde ngane yakwethu kubi izinto azihambi kahle neze. Yazi ngizwa kuthiwa uMaqhawe uvuke ngovivi ulibangisephi na? Oh phela uMaqhawe uphume ngayo indonsa leyo ulibangisele kwelasemvuzwini. Uthe uma yengitshela wathi usawasibhekela umalokazana. Kulungile sithemba ukuthi uzosibuya nomalokazana omuhle ohloniphayo futhi. Impela nami ngithemba kanjalo. Siqhingi, Ndabezitha. siqhingi. Wena wangasele. Phuthuma ungilethele lolu cwepheyane lendojeyane nelibamba izolo. Phuthuma ukulethele lapha. Phumane. Ngena. Uwe lona uhambe emagcekeni obaba. Ebusuku kwenze njani uphuma kuphi? Wena wangasenhla. Ubani lokuthumile la? Ndabezitha. Uzohamba emagcekeni obaba usidlwa. Wena wangasenhla. Ngiyakhuleka phambi kwakho Nkosi yesizwe. Mina ngiliqhamukisa phesheya komfula iBatshe. Kwelaselangeni ngaphansi kwenkosi uZwide. Awukahle. Ngilapha nje ngihamba ngiyanhlanhlatha. Ngiyabaleka. Inkosi ifuna ukusicoboshisa. Awu. Kubangelwa yini lokho? Kubangelwa ukungezwani kwabo nobaba. Ubaba usendela ke kwelamathongo. Hayi. Ngiyamazi uyihlo. Ndabezitha uselwisana nathi. Ngilapha nje ngizocela indawo yokubhala. Muthatheni. Nimnikeze indawo asigcwala umzimba, nimtholela ngakudla, nimnike neyambazana. Wena wangasenhla. Bayena. Mthatheni. Ndabezitha. Wena wangasenza. Osidle sabonga sonke ebukhweni balensizwa. Ebukhweni balensizwa. Sidle sabonga sonke. Osidle sabonga sonke. Phela yazi uThembeni angaze ngimbone emfuleni kulezi insuku ezintathu ezidlulile. Ish. Ngabe kunenkinga? Phela kunenkinga vele kuloya muzi. Ngibone sethwele indaba. Habe, dadewethu kababa. Hawu Thembeni, uwena lo muntu. Hayibo angisakwazi. mina. Mama eshani ntomtheni ngane yakwethu. Ngikhona. Nje uyazi nawe uma unjani uyafakana. Kuyimanje sakha izinkamba nezimbiza lapha ekhaya. Phela yazi bekunodaba ebengifuna ukukutshela lona. Woza nalo ngilalele dadewethu. Le nkinga angikwazi ukuyitshela noma ubani. Nginenkinga, ngizwa amaphimbo. Angisakwazi ukulala kusihlwa. Cha, lalela. Kukhona ukhokho vula olaphayana ngenhla kwasendatshana. Usencede abaningi ezintweni eziningi. Phuthuma. Hawu, usho ukuthi angangisiza. Impela ngakunceda. Hawu, kodwa ngizoyithini ngempela le ndaba kumama? Noma ngihambe ngingabatshelanga. Cha, wena hamba sakuya kotheza ehlathini bese ke uphuthuma khona. Wena Mathemba ntombi uzokhona yini uphumelela emcimbini? Hawu ingangiphutha kanjani ntombi? Sengize ngalungisa nemvunulo yami Hey, ntombi. Awu phela sizobe kukhona nezinsizwa. Ngalisho ukuphinde lelo ntombi hey phela kuthiwa kuzobe kukhona ney'nsizwa y'butheleka la ezweni langakithi. We ngifuna zingibone kahle ngizobe ngiqashiya yeyi ntombi. He. Wena Masana ntombi, uma ubheka uzoyitholani insizwa ethe kuba yinhle ngoba hey nawe sisi umuhle We, phela. phela ngingahlala kanjani ntombi? Angedlalo zenzele phela thina. Uyangibona nami ngintombi ngiphelele, ngiphelele. Ntombi, awusho. Maqhawuze bekhonani sengisho ngoba indoda phela le. Inhle, muhle, uhlakaniphile nje yonke into We nje. ntombi angeke ngahlala phela ngabe bekho phela insizwa le ehlabahlosile. Yonke intombi iyafisa nje ukuthi ngathi ngayitholela yona. He, yazi phela ntombi ngiselapho nje. Uzole sekuyangitshela ukuthi kunensizwa ke ya eke yamisa. Ithe uthi thenga yakaZondi. Ngiyasola phela ukuthi uyo umaqhawe lo. He ntombi, soyicela ivuthiwe. Hey. Aze lo mcimbi enguhlelela ekhaya. Uzohamba ngohlelo yini? Phela kwazise selidumile emansumpeni. Angifuni ukuthi ugcine sungasumoshekile sungasafani nalo waqala wasekuqaleni. Hey. Marora. Kaze labafana laba engibathumile thumele ngaphandle. Bazoyenza ngokuyikho yini? Kodwa sethembe. Ngoba phela kumele kwazise ukuthi mina ngugcabhashe. Umakhathini. Nabo bangibhekile lapha khona. Hey. My lord. Awangibheke isimo la ngaphandle ukuthi sinjani. Hey. uNkulunkulu wasipha sonke amathalenta. Haleluya siyabonga kuwe baba. Haleluya siyabonga baba. Haleluya siyabonga kuwe baba. Haleluya siyabonga. Haleluya siyabonga kuwe baba. Haleluya siyabonga baba. Haleluya siyabonga kuwe baba. Abanye ngabadlali bebhola. Haleluya siyabonga kuwe baba. Abanye ngababalisi ezikolweni. Hey, awukahle, ngiwelele lapha ngaphesheya komfula. Ehhe, ngicabanga ukuyokhuleka lapha kundaba ezitha uqabhashe. Ehhe. Ngibe ngibeseduze nje emabaleni kwazise phela nomcimbi usuzoqala maduze kungekudala nje. Ehhe, kulungiselelwa ikusasa. Nami ngibe khona lapha. Ngangigcine kudala. Hey, ngabe usazongibona yini? Bayaguga phela. Ehhe, namakhehla lawo. Kodwa kangithembe undaba ezitha Uzokwazi ukungibona. Ehhe angiwelele ke engaphesheya sekuseduze khona njengoba ngilapha. Ehhe. Oh. Leli zulu balipheke kahle ke namhlanje. Likhombisa ukuthi lobe lisivuma kusasa. Hey. Sengathi kusasa ngingaba njena yazi. Eh. Ubani ke lokhu phuka lapha? Awethi ngisinge kahle. Oh ndaba ezitha. Abhashe. Ukhulekile ekhaya. Ujino nondaba. Sikhulekile kogabhashe. He, makhathini. Sondela sondela mfana ngikubone. Uthi uzondi. Hey phela baningi uzondi la. Hawu Chaza mfana, mina chaza, chaza. mina ndaba ezitha. Umfana kaNonkatha Zondi undaba ezitha. Wangapha kwelasemphazima. Ehhe. Hawu ninjani kodwa ndaba ezitha Nkosi yesizwe. Oh, nguwe mfana kaZondi. Ndaba ezitha. Awu sengiyakubona ke manje. Makhathini. Phela uyihlo wakhula engixoxela ngawe. Ehhe. Sakhula phela sisuka Ndaba kude ezitha. kabi noyihlo. Ngiyamazi. Hawu kusho ukuthi ngithumele igijima zazafika la ngithumele khona. Eh. Hawu kuhle mfana Zondi mogcina ufikile la. Amagcina ubaba omkhulu. Hawu ndaba ezitha yimini impela. Eh eh isigijimi ziye zafika impela ekhaya. Obaba nje bazoqhamuka he ukusa kwakusasa. Mina sengitheka ngiphuthume ke he ngizogoba madlangala khona ngapha ngoba ngazi ukuthi indaba ezitha uyongamukela ngezandla ezimhlophe. Ehhe. Njani impela? Eh, eh. Kulungile ke mfana. Eh. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa mfana. Asikhuphuke sela ngenhla. Bekutholele kuyihambazana. Noma kuyethunjini. Kubuye ukhathele. Kade uyihamba le ndlela. Siyasibamba ke okwamanje lindela esilandelayo ngokuzayo.